Uthi bewazi nje isimo somzimba wakho indlela abantu abakubuka ngayo. Ubukhulu bomzimba bungakwenza uhlale ukhathele, uhluleke na ukusebenza, uhlale ujulukile, kugcine sekunephunga elibi emzimbeni wakho. Uma kunjalo, thola i-body shape care kaBabu Dokotela unciphe kahle emzimbeni. Umzimba wakho ungalengi kodwa unciphe ngendlela efanele umzimba wakho. I-body shape care kaBabu Dokotela iyatholakala eThekwini noma ushayele ku-082 459 1816 noma ku-063 689 8922. Khumbula, isimo somzimba wakho singalungiswa i-body shape care kaBabu Dokotela. Siyabingelela Babu Dokotela, Babu Wesizwe, Babu Jabulile mfana mohle ngathi khehlela mlo namhlanje la sithi asenze le video sisebhilidini kubizwa ukuthi Nedbank House Building. Babu Dokotela usebenzela eThekwini. Abantu bathi hawo besithi useGold no siseThekwini. Ungathi umuntu umbona ku YouTube kanti useGold no useThekwini. Ibhilidi esikulona ku Nedbank House Building umgaqo khona of Queen Street and Albert Street. Namhlanje sinoma lapho endabuko ozokhangisa umsebenzi wakhe ukuthi esigodlweni sakhe uma ufika khona yini ongasizakala noma umfonela ningabe nikhuluma into efana nani. Baba ngoba ake ubingelela. Siyabingelela Babu Dokotela. Yebo. Mkhulu, kuningi esike siyakhuluma ngakho but ngingekhohle ukuthi sake sakhuluma ngomkhuthuzi. Manje angisezwe nje uyiphatha indawo ngomkhuthuzi. Kwenzekani ngomkhuthuzi? Usekhona umkhuthuzi nawo? Nini wawulanda? Mkhulu siyabonga sike sakhuluma ngomkhuthuzi. Umkhuthuzi ukhona Babu Dokotela, sotshela abantu ukuthi umkhuthuzi usekhona. Usekhona mkhulu. Umuntu ongawazi umkhuthuzi uzothi ukhuluma ngani? Umkhuthuzi uma sikhuluma ngebhande la Babu Dokotela esilibiza umkhuthuzi ekuyilona olisebenzisayo. Uyolisebenzisela leli bhande kusho ukuthi uyulifune wena usize wakho webhande mkhulu. Osuku uzolingana wena mina bese ngikunika impande noma umuthi osuke uzolipheka nalo leli bhande bese kuyalithatha ulisebenzise emamola ulifake noma yini ulifaka ngoba uhamba uyofuna imali leli bhande lisebenza njengendaba yemali. Kukhona okunye mhlawumbe umuntu mhlawumbe akufunayo noma ngafuza ukuthi makukhona akufuna akufonele khona okunye. Zikhona izinto engisebenza ngazo njengebhande leli ngisho umkhuthuzi kube imali esheshayo bese kuba iCasino laba abadlala amaCasino. Ngiyayifuna lena yeCasino Magic and Sport Bet. Awuyithi nje kancane. Sikayikhuluma Babu Dokotela, sikhuluma ngabantu la iSports Bet kakhulu. iSports Bet Babu Dokotela abantu badlala bethi nje umuntu hayi uma kuqondene noma uma ilaki ikhona. Sikhuluma ngento la esizoyenza iqonde ngqoke manje. Ekutheni uyadlala kufanele uwine noma ngathiwa kunjani kodwa kufanele uwine. Ngifuna abantu abazodlala and ngizobatshela futhi mangabe kuthiwa uyakodlala ngikutshela ukuthi fanele udlale ngamalini Babu Dokotela ngoba ngeke ukuthi ufake u2 abantu ababheja nango u2 alindele u100,000 ngeke kuze kube kanjalo Babu Dokotela. Yeah. Ngizofuna lena sike siyithinte lena unyaka uphelile manje na. Istima kuphela singaboni. Yebo. Nabameli sebeyabiza manje ngoyenkantolo ngoba benzela ukuthi ubalekela ukuthi ungawudlela uKhisimusi ejele. Yebo. Babiza abameli. Uthi umuntu akalungisa imali engango 2.5 kukhona into angamenzela yona. Babu Dokotela kunjalo sikhuluma ngemali ewu2.5 manje ukuthi zikhona izinto ongayithola wena okwakho kuzo zonke lezi zinto engiyibala kuzo zonke lezi zinto oyizwile zimile ku2.5 Babu Dokotela hayi ngaphezulu hayi ngaphansi futhi mawusulungise nje u2.5 uyangithinta ukuthi Babu Ngobese bengifuna into kanje ngingayithola yini nginawo lo 2.5 bese mina ngikulungisela le nto lozobe usho ukuthi hayi ikhona noma ayikho Babu Dokotela. Uthi kungenza ukuthi mhlawumbe unezinkinga ezintweni zakho azilunge sifonele khona into engasizakala ngayo uthini baba? Lo ndaba Babu Dokotela izinto azilungi kunabantu abangalungelwa nje enhlobo kunabantu noma bathi sebelungele kubuye eqale phansi Babu Dokotela kuhlehle kuyemumva siqale la sikutholele ukuthi yini inkinga edala ukuthi izinto zingayiphambili yini inkinga edala ukuthi izinto zakho zithi seyilungile kancane kusho ukuthi zivele zibuye zicishe njengalogesi lo usukhona manje ukuthi yini inkinga edala lokho bese sikulungisela lapho ke thina ngesimo sakhe sisuke sesisibonile. Yeah. No, ngicabanga ukuthi kuyezwakala. Kodwa ke engizoke ngifuna sikhulume ngayo indoda endala labo uvamise ukukhuluma ngayo umasheshisi. Ikhona into sengasiphinde usikhulusiza umuntu othi ufuna umashesha. Umashesha Babu Dokotela ngiyabonga. Khona umashesha indoda endala lapha Dokotela. Evuka emangcwabeni ime ngezinyawo.
sikhuluma ngalonto adole njalo esifike sikulande sifake nezinye izinto bese sithi hamba nawe uyosebenza siyiposi ke Babu Dokotela siyiposi Babu Dokotela ufika qathatha ekhaya uthi ngizoyilanda ngoba izohamba nawe futhi ngesikhathi uhamba nayo izobe ikhuluma nawe izwe cha khona umuntu engihamba naye ke manje akadingi lutho hayi ukuthi ngazi uthi uyokwenza mhlambe indle ethile azohlala kuyona cha lapho lala khona la uhlala khona izinto zingenzeka uzothi omunye umuntu ngoba nginomuntu wesifazane ngizokwenza njani cha sikhuluma ngento esizoyakha nje bese sikutshela ukuthi hamba uyibeke iplapho ozoyibeka khona wow yeah no baba Ngobese uzobuza ukuthi ubunye lento iyisithwalo lento iyini ayisona baba isithwala Babu Dokotela akusona isithwala Babu Dokotela yeah ukuthi nje into esisuke siyakhile ukuthi isebenza ngendlela yokuthi ivumela noma ngabe kuphi noma ngabe uzele noma ngabe wenzani noma ngabe kanjani kodwa yona ikuvumelane umsebenzi ukuthi ube nawo umsebenzi owenzayo 07855321010 inamba leka bamkhulu inamba yona ngitholakala khona Babu Dokotela eyakho nomcingo uhlala kwena ehamba Babu Dokotela ihlezi khona hayi ukuthi ucingo uhlala kwena uzobuya lithathu 0849546596 uthini mkhulu umsizi wami WhatsApp hayi ngoba khona abantu ababebe WhatsApp bengangena ke ku WhatsApp kuleyo Babu Dokotela lo 0849546596 iya WhatsApp le namba iya WhatsApp Babu Dokotela iya WhatsApp yatholakala ku WhatsApp yakwenza phela imali enikhokhala ukukhulu shuthi incane kuze lokuphinde inamba ya uthini ke lakho sivalelisa mkhulu Babu Dokotela sivalelisa la ngifuna ukunika abantu imali la Babu Dokotela kanjani ngishilo ngathi ukhisimuzo ususondela okay kunento ekuthiwa i-pin code la Babu Dokotela all right le pin code Babu Dokotela ngizocela ukuthi uthole imali ewu10 rand ube no10 rand kunamafutha engizokunika wona bala Babu Dokotela 10 rand cha uthena 10 rand ngitshela nje indlela yokusebenza oh phela cha imaka ngoba imaka uthena kunamafutha awu10 rand kunamafutha ikamera phela iyasho ukuthi kamera sikhohle ikamera kunamafutha akhona Babu Dokotela sikulungisa lokho okay kunamafutha engizokunika wona all right hayi ngo10 rand hayi ngo10 rand u10 rand umsebenzi okay qhubeka ke ngoba u10 rand umsebenzi Babu Dokotela mina bese ngikunika amafutha lamafutha lawa uzothola amafutha kube sekuba ilo10 rand bese kuba ikhandlela elibomvu mkhulu hayi elinye ikhandlela kuzothi ebusuku okay njoba ngikhuluma uthi pin code uthathe lo10 rand ulayithele ikhandlela bese mkhulu uyalimisa ikhandlela kunenamba ezo3 ezovela lapha ku10 rand lezi ngiyibiza ngepin code lezi namba lezi ezo3 bese uthatha amafutha bese uyayicoba ngizona lezi namba ezo3 kodwa ungakayicobi zithathe emkhulu uyibhale phansi lezi namba eceleni okay uzazi ubeke eceleni into ozoyenza lapha yana mangabe usulokhu ke mangabe usuyikhiphele lezi namba mkhulu ukuthi bese uyaphinda futhi mangabe usayibona lezi namba isekhona uphinde ucobe emkhulu ngifuna zize zingaveli okay ngifuna zize zingaveli bayiqonda abantu lethu ngoba sisebenza imali ngifuna zize zingaveli ngesikhathi singasaveli izinamba uzoba wena usuhamba usuya noma kiphi ATM omkhulu okay ufike lapha ku ATM ukhipha imali ebikhona uphethe icard lakho la uzokhipha le mali ebalance yakho ayinika wena cha yakho imali mina yakho uyikhiphe le mali ebalance uyibeke eceleni okay bese ushaya lezi namba lezi ekuyizona ebengitheze ikhiphe eqaleni zephini uzoyishaka 6 Babu Dokotela okay uyishaya nje uthi 1 2 3 1 2 3 imake shaye mhlambe le namba ithi 218 kuzobeka u6 kuzobeka 6 Babu Dokotela okay yeah bese siyathatha ke lo 10 rand siyawudeposita Babu Dokotela phakathi futhi ATM sizodeposita phakathi ku-ATM okay mabese sudepositile ke bese wena ke uyashaya lo mali leyo ozoyikhipha kodwa Babu Dokotela yikho ngaphansi ngaphezulu ka5000 ake sikhiphe nje u5000 ngamasibomu usho ukuthi khona umuntu ne-ATM limit engafika ku20,000 ATM angazi mkhulu angiqondi kodwa mina engikunika yona ake sushaya u5000 ozowukhipha nje okuyiwona ozoba isampuli uma ungaphumi lo 5000 shaya u4.5 Babu Dokotela le mali beyiphuma yenze njani inika wena mawuphuma le mali uzoyithatha eyakho akusiyona eyami
Oh bengithi wena usebenza imali. Ngenzela Cha wena yazi manje ngijwa kulandela ngoba bese ngifuna ukuthola ukuthi kunini la isijiki sizako bengithi uthi wena akakhiphe lo mali bese yilese kona uzoyiclean ngithi basho njalo abantu bokhamba bathi hayi manje ngcolile ifuna izoclean. Okay buyela ke lo ngobese ufaka iphini baba. deposita le mali Deposita le mali baba Dokotela. musu khipha lo mali ke ozoyikhiphayo. Uyikhiphe le mali le e5000. Hayi kufuze ubuye uchaza hlobo phela bese siqedile ukukhuluma mkhulu. Uyikhiphe le mali le e5000. Hayi ngeke mkhulu imali yakhe iphelile. Hayi iphelile kahle iphelile ngifuna udlala ngakho. Awubuyisho nje ngelilanga boqala ngako ngelilanga. Bengifuna ukuzwa nje ngifuna uzochazeka kakhulu. Babu Dokotela babe sizobajabule namhlanje sinobaba ngobese number yakhe 078 553 2101 084-954-6596 pin code uzosichazela ubuye Pin code baba Dokotela mangibuya sizoyiqhubha baba Dokotela ngoba iyaqhubeka isuka ku5000 iya ku15. Babu Dokotela siyabonga. Uthi bewazi nje isimo somzimba wakho indlela abantu abakubuka ngayo. Ubukhulu bomzimba bungakwenza uhlale ukhathele, uhluleke na ukusebenza, uhlale ujulukile, kugcine sekunephunga elibi emzimbeni wakho. Uma kunjalo, thola iBody Shape Care kaBabu Dokotela unciphe kahle emzimbeni. Umzimba wakho ungalengi kodwa unciphe ngendlela efanele umzimba wakho. iBody Shape Care kaBabu Dokotela iyatholakala eThekwini noma ushayele ku-082 459 1816 noma ku-063 689-8922. Khumbula, isimo somzimba wakho singalungiswa iBody Shape Care kaBabu Dokotela.